Igenge yebhanoyi lakwa-RNKNT Team ayitholanga imali yesethembiso njengoba namhlanje kungumhla ka-13 kuJulayi. Uma sibabuza bathi nihlanganaphi? Ithemba nge-Eastern Cape kubonakala abantu bekhumula izikipa ze-ANC. Kanti igula lempilo Herbal Products liqhamuke ne-tonic kanye no-powder osusize inqwaba yabantu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no-TK Zuma. Sanibonani. Igenge yebhanoyi lakwa-RNKNT Team ayitholanga imali yesethembiso njengoba namhlanje kungumhla ka-13 kuJulayi. Uma sibabuza ngendodla zemali ababethenjiswe zona namhlanje bayasethuka, abanye bathi nihlanganaphi? Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi le nkampani ebizwa ngo-RNKNT Team yathembisa abasebenzi bakhona noma abahwebi bakhona ukuthi bazothola indodla zemali ngomhla ka-13 kuJulayi. Le nkampani yathi wonke umuntu uzobuyelwa imali e100% wemali ayifakile. Omunye waze wathi uCEO wakhona kanje lo wathi bazoqala akekho ozobehola less than 500,000, less than half a million. Yey ngoba abantu abezwe abantu. Namanje yazi yachazwa lento kwathiwa